ingqondo yakho. Qhubeka baba. Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini. Ake nginibuze bangcwele. Ingilosi yabonakala ivele ezulwini. Ilando ubani ingilosi mawucabanga wena? Ilando uJesu. Uye wasuka esixukwini. Wathandaza. Uthandaza umonyo kuyile esixukwini. Kwase kwehlani manje. Sekuzingilosi. Lezo kwehla kulentaba. Ayehli. Ungathandazile. Ayizi uyivila lokuthandaza. Amen. Funda bhuti. Eso sizini olunzima wakhuleka eqinisela izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi. Usosizini olunzima waqinisele khuleka waze wajuluka izithukuthuku kwabe ngathi ezegazi. Kwakuzalwa thina manje thina sesizelwe sidlala ngomusa asinaso isikhathi sokuthandaza. Eso sizini waqinisela ukuthandaza kusiyona into elula kodwa kuyaqiniselwa. Waqinisela wakhuleka eso sizini akabikelanga umakhelwane. Waqinisela wathandaza waze wajuluka. Izithukuthuku kwabe ngathi esegazi. Sizalwe kanjalo makholwa. Sizalwe kanjalo. Ngicela ufunde bese uyathandaza. Marasha kababa siyatha. Eso sizini olunzima wakhuleka eqinisela. Jesus. Izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi aqotsela emhlabathini. Sizaliwe ngalezithukuthuku zegazi zaqonsela emhlabathini. Izona ezisenze saba insimu kaNkulunkulu. Sizaliwe ngalezithukuthuku zegazi. Sizalwe ngazo zaqonsela phansi kwabe ngathi izithukuthuku zegazi lazala ibandla. Sizaliwe simkhumbula umuntu osizele. Waqinisela ososizini wakhuleka. Usizalile ngomthandazo. Kungani phothi nasenqini ukuthandaza? Waqinisela wakhuleka. Esosizini waqinisela. Wajuluka izithukuthuku kwabe ngathi esegazi lazala ibandla. Sizelwe simthanda ngoba wasizana. Waguga wasizana. Ingakho simthanda. Siyamthanda uJesu. Siyamthanda uJesu. Hallelujah. Ngena sifana amehlo ethu. Ngena sivale amehlo ethu. Ngajabula mawuguqa maguqeka. Wayeguqile. Wayengamile. Wayeguqile. Sizalwa umuntu waguqa. Ngena uvale amehlo akho. Izulu selisaduma khona manje. Oh Jesus. Vala amehlo akho. Ufuna inhliziyo yakho. Shemanda la bosa.
Kwajuluka isithukuthuku kwabe ngathi esegazi. My Jesus. Sadonsela phansi badotshwa bomama bethu. Oh Jesus. Eke Jehova impa isoze yahlulwa ngoba sathandazelwa. Thank you, Jesus. Umzuzu awuchithe guqile Getsemane. Ake sithandaze ngathi siyambona. Ngathi siyambona eguqile. Chithe umzuzu. Ngiyababona abanye bayakhala. Abanye abakhala, abanye abasakhali. Abanye abakufuna ukukhala. Ukhala khala ingane ngaphakathi yabubula. Kungena kuphinyiselwa. Awukhalela izono. Kodwa uyathandaza. Silema nathana. Sinema nathana. Simekati. Sinema kuta. Sinema kanito. Sinema kuni. Jesus, Jesus. Sinti katilo.
ukwesabisa wena